Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu iNkosi yethu. Amen. Isifundo sethu namhlanje sithathelwe encwadini kaDaniel 3. Senza ingxenye yokuqala kuDaniel 3. Ngakho sizofunda uDaniel 3, sizoqala kuvesi 1. Namhlanje sigcine kuvesi 19. Bese ingxenye yesibili sobe sesithathela kuyo uDaniel 3 verse 19 size sigcine kuvesi 30. Ngisacela sithole umthandazo. Baba wethu ohlala ekhaya lasezulwini, Ise iNkosi yethu Jesu Kristu, sibonga ukuphila mdalo wamazulu nomhlaba. Sibonga Nkosi lesi sikhathi osipha sona ukuba sifunde izwi lakho. Sicela Nkosi uthulise wonke umsindo wesitsha akangawubanga nakangawuvusa empilweni zethu ongaphazamisa ukuzwa lokhu kufundisa kwakho. Sicela umoya wakho oyingcwele kube iwona uzositolikela, kube iwona uzosifundisa. Siqonde izwi lakho ngendlela wena uNkulunkulu osekhaya ezulwini olilungise ngayo ukuba silizwe. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Saphinde futhi ngicela ukubabingelela abazalwane egameni lomfundisi uKristu iNkosi yethu. Amen. Namhlanje sithena sizokwenza isifundo ngencwadi yakuDaniel 3. Sizoqala kuvesi 1. UDaniel 3 isihloko sakhona sithi isithando somlilo ovuthayo. Sesiyaqala siyafunda. Daniel 3 uvesi 1. Uvesi 1 uthi, uNebukadnezari inkosi wenza isithombe segolide. Ubude baso babuyizingalo ezingama60, ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha. Wasibeka ethafeni laseDura esifundeni saseBhabheli. Amen. Ngaphambi kokuba siqhubeke nje, siyathola ukuthi inkosi yenza isithombe segolide. Ukukhumbuzana kancane nje, uDaniel 2, ingxenye yesibili kade siyofunda. Angithi siyakhumbula ukuthi wayekade ebonile uDaniel uNebukadnezar embonweni wakhe isithombe esikhulu. Kodwa kuleso sithombe kwakukhona ikhanda legolide esitheni uma silichaza, sathi leli khanda legolide lalimele umbuso wakhe. Ngoba kwabe sekuba khona izingalo nesifuba sesiliva. Okusho ukuthi khona umbuso omunye ozolandela, so umbuso wakhe uzophela. Bese sekuba khona umbuso olandelayo. Lana kuDaniel 3 ukuze kwehleke naso isithombe kwakuvela ukuthi emva kombuso othile kuvela othile, emva kombuso othile kuvela okuthile. Kodwa kugcina kuvelile kuDaniel 2 ukuthi ekugcineni kuyoba khona umbuso kaNkulunkulu ongeke uqedwe wona. Lana kuDaniel 3 sithola inkosi uNebukadnezari yenza isithombe segolide. I-impression yephupho kuchapter 2, ngoba siyakhumbula ukuthi wayechaze kangakanani, wazi wayaleza uNebukadnezar ukuthi uDaniel okuyena okwazile umchazela leli phupho akaphiwe izipho, wathola ipromotion uDaniel. Nathi siyakukhumbula lokho. La uma uNebukadnezar asakhanda isithombe segolide, siyabona ukuthi noma kuyavela lapha esithombeni ukuthi i-impression owayenayo kuchapter 2 ngokuthi kuchazwe iphupho lakhe yayisiphelelwe isikhathi, noma ngoba esike sachaza sathi ukuphendwa kaNebukadnezar lapha kuDaniel 2 kwakuyinto nje yangaleso sikhashana, yabo. Kwavela ukuthi i-pride yakhe le mbewu uNkulunkulu wayitshala yayibuye iminyaniswe yi-pride yakhe, kubuye kuvuka ukuhlubuka kuyena. So impression yephupho lapha kuDaniel 2 kuchapter 2 kuyabonakala ukuthi yayisi-worn off, kusho ukuthi yayiminyanisekile, yayisiyinto eseqala ukuyilibala, uyabo. Ngoba le impression uma uzofunda amavesi uvesi 46 kuya ku-49 uDaniel 2. Ngoba nangu uNebukadnezar njengamanje siyamthola ukuthi usenza isithombe esipheleleyo segolide, isithombe singafani naleso wayesibona ephupheni lakhe. uNebukadnezar ngokwenza kwakhe lesi sithombe kwakuveza impression noma kwacacisa ngokusobala ukuthi
enhlizweni yakhe akamwamukeli noma akafuni ukujwayela lo myalezo akawutholile ukuthi khona omunye umbuso ozofika unqobe lona owakhe umbuso. Kodwa kunalokho akawumukelanga, kwathi uma kuhamba isikhathi akawamukelanga uNebukadnezar lokho, yingakho akakuthandanga actually. Yingakho njengamanje esekhanda isithombe segolide, igolide elipheleleyo. So lokhu isenzo sakhe kahle kahle sasiwukudelela, yabo, ukudelela umbono oyewunikiwe noma umbono owayewunikwe uNkulunkulu khathi uchazwa ngoDanyeli. Kwakuwukudelela kuyena ukwenza lesi sithombe segolide. Ukwenza kwakhe lesi sithombe segolide kahle hle nje kwakuveza ukuthi enhlizweni yakhe wayethi umbuso wakhe angeke uze unqotshwe. Akekho futhi umuntu ozofika azomhlutha wona. Kodwa uthi yena umbuso wakhe uwumbuso uzoma ube ngunaphakade, yabo. Lesi senzo sakhe sasingaphezu nje ukuthi nje wakhe isithombe, kodwa sasiveza ukuhlubuka kuNkulunkulu. Sisiqinisekisa ukuthi konke lokho okushiwo uDaniel ku-chapter 2 ngaleyo yambona nanokuthi yena uyikhanda legolide, lesi senzo sakhe sasiveza ukuthi uyayiphikisa yonke leyo ncazelo ayeyinikwe uDanyeli. Khathi esamnika wabonakala impressed, enesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu kaDanyeli uNkulunkulu wonkulunkulu. Kodwa uma esenza lesi sithombe sekuyavela ukuthi hhayi usejikile uNebukadnezar, noma wayekwamukelile lokhuyana, wayekwamukela uhafu noma, kodwa-ke sekufike lapho kuphelelwa khona isikhathi usenza into ekuyena ethandwa kuyena njengamanje. uNebukadnezar siyathola la ngokwesifunda ukuthi wayewumuntu owayedumisa umbuso wakhe, ewumuntu oziphakamisa yena njengenhloko yalowo mbuso. Uma sibuka ingxenye yamaqiniso kulesi sithombe sokudelela esitholakala kuDaniel 3 sifunda ngaso njengamanje, ngoba iBhabhiloni lalibuswa inkosi uNebukadnezar ephusheni laliyikhanda legolide. Emva kwalokho uma sizokhumbula, kwakuzoba khona omunye umbuso ozoba khona lapho khona isifuba nezingalo zakhona zazizoba isiliva. Kodwa njengamanje uma uNebukadnezar esenza, akasenzi kanjalo. Kusifundisani lokhu na esifundweni? Kusifundisa ukuthi kuwumkhuba kaSathane ukuthatha iqiniso elixube namanga bese enza ukuthi umuntu angaboni ububi kulento akayenzayo, ekhohliswa yile nkeshezana yeqiniso ekhona. Kodwa uSathane uyazi ukuthi inhloso yokwenza leyo nto, ukuhlanganisa amanga neqiniso, ukulungiselela ukuwa komuntu. Le ndaba esiyikhulumayo uyayithola nje namhlanje uma ufunda laphana uGenesis 3, indaba ya-Adam no-Eva, ukuwa komuntu, umuntu ewele esonweni, ngoba uyawuthola ukuthi kwakukhona inkeshezane wayeyikhuluma. Kwangathi uSathane ukukhuluma iqiniso at the same time efaka amanga. U-Eva ngokunganaki uyaphendula, kodwa ekugcineni ukuhlangana kweqiniso namanga, leyo nto isuke indlela nje uSathane akayisebenzisayo ukulungiselela umuntu ukuwa nokuchithwa kwakhe. Nje ngizokwenza isibonelo, iqiniso liyakhulunywa, abantu bayalazi iBhayibheli from cover to cover, noma iy'profetho bazazi njengoba bezazi, kodwa uma usubuka impilo yabo uthole ukuthi le mpilo iyaphambana nalokhu abakushumayelayo noma nalokhu abakuzwayo. Angithi yabona njengamanje kuhlangana iqiniso namanga, ngoba iqiniso bayalikhuluma kodwa uma bephila baphila amanga. Uma labo bantu bengaphenduka benze njalo, uyabo, isiphetho sakhona siwukulahlwa. Ngisho ngathiwa irenki yalowo muntu inkulu kangakanani. So siyamthola uNebukadnezar lana wakha isithombe segolide, yabo, ngoba sike sabona ukuthi isithombe kahle kahle sike safunda ngaso laphana, kodwa ephusheni kwangashiwo ukuthi asidunyiswe, simtshela ngama-future events. Yena useyasikhanda isithombe
leli golide belivela lapha uyaliveza la. Uyaqala-ke njengamanje uxuba iqiniso namanga njengoba kwenziwa-ke iningi kulo mhlaba esiphila kuwona. Ikhona i-minority engakwenzi lokho esizwe uNkulunkulu. Yabo. Cela siqhubeke. Kuthiwa isithombe i-height yalesi sithombe was 3 score cubits. Yabo. Kuthiwa isithombe segolide ngesiZulu ubude baso babuyizingalo ezingama-60, ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha. Yabo, ngolimi nje olujwayelekile ubude baso babu-27.43 27.43 meters. Ububanzi baso bu-2.74 meters. Ubude baso babu-27.43 meters bese kuthi ububanzi baso bu-2.74 meters. Isithombe kuthiwa sabekwa ethafeni laseDura. eDura okuyi-province yakhona laphana eBhabhiloni. Leyo province ngokwesifundo siyathola ukuthi about 41 kilometers. Ngathini kusuka kuyona it was approximately 41 kilometers southeast of Babylon. So iDura yayiyi-province noma i-district yaseBhabhiloni impela yayithena ukuqhela. Sicela ukufunda siqhubeke noverse 2 sime laphana kuverse 3 noDaniel 3. Kuthiwa uNebukadnezari inkosi wayesethumela ukubutha izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathizikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathizifunda ukuba beze ekwahlukaniselweni kwesithombe uNebukadnezari inkosi asimisileyo. Uverse 3 athi, khona izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathizikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathizifunda babuthelwa ukwahlukaniselwa kwesithombe uNebukadnezari inkosi abesimisile, bema phambi kwesithombe uNebukadnezari asimisileyo. Uma sifundela siyathola ukuthi uNebukadnezari ukwehlukaniselwa kwalesi sithombe wayehlele ukuthi ekwenze kube yindumezulu enkulu noma kube yi-big occasion. Kuthiwa wahlanganisa bonke abantu abasemazingeni ngokuhlukana kwamazinga abo, kodwa amazinga abo kwamazinga aphezulu ababesembusweni wakhe ezifundeni zonke. Wababiza washo, ake beze ngapha bezoba yingxenye yokwahlukaniselwa kwesithombe sakhe. Indlela impendulo eyavela ngayo akuveli la embhalweni ukuthi mhlawumbe khona owanqabayo. Kubonakala nje ukuthi i-response was one of full acceptance by all. Bayamukela le invitation abantu lezo yikhulu ezazisembusweni wakhe ngokuhlukana kwey'fundazwe zanikela khona njengoba inkosi iyibizile. Lokhu kuyathathekisa ukubona ukuthi abantu bahamba ibanga elide ukuya laphayana bethafeni laseDura. Kuyabuzwakalana ukuthi ingabe ungathini? Siyabona yini ukuthi ama-idolaters noma iy'phingi kamoya laba bantu babe very committed kangakanani kwi-religion yabo, babey'bophezele kangakanani kwi-religion yabo. Manje umbuzo ukuthi thina emaKrestu engabe nathi uma siy'qhathanisa ngabe nathi si-committed yini noma sizibophezele yini kule nkolo esiy'biza ngayo, yabo. Umbuzo khona lapha esifundweni umuntu asangaziphendulela wona lapha ekhaya kahleli khona. Cela ukuqhubeka ngizofunda uverse 3 ngize ngime kuverse 7 khona laphaya encwadini kaDaniel.
Uvesi 3 uvesi 4 afundeke kanjena athi, kwase kumemeza ummemezeli ngamandla wathi, weni nabantu nezizwe nezilimi niyayalwa. 5 Ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo negeqe nehabhu nomqangala nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi nikhuleke esithombeni segolide uNebhukhadinezari inkosi asimisileyo. Uvesi 6 athi, ongawi phansi akhuleke uyakuphoswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo esivuthayo. 7 Ngalokho lapho abantu bezwa ukukhala kwecilongo negeqe nehabhu nomqangala nogubhu nazo zonke izinhlobo zokubethwa, bonke abantu nezizwe nezilimi bawa phansi, bakhuleka esithombeni segolide asimisileyo uNebhukhadinezari inkosi. Amen. Ukuthatha uma kuthiwa nje all kinds of music, zonke iy'nhlobo zomculo. Uma nizizwa kuzofuneka niwe phansi nenze njani, nikhuleke, yabo. Uyayizwa leyo instruction ukuthi nje i-plain, kusho ukuthi uma ngidlala u-music wona ozonilekelela ukuthi unigayide nonke ukuthi nibone sekuyisikhathi sokuwa, sekuyisikhathi sokukhuleka, yabo. I-congregation kahle kahle noma inhlangano yayazisiwe ukuthi uma sebezwa izinhlobo ngey'nhlobo zomculo kwakufaneke bekhothamele kulesi sithombe besikhuleke kuso noma basidumise. Esikutholayo nje ngaleli sentence esisanda ukulibeka ukuthi umculo une-influence noma unethonya elikhulu phezu kwengqondo yomuntu. Ngomculo nje uwodwa umuntu engazizwa enamekile, engazibona eneme lapho akakhona. Uphinde umsize umuntu ukuthi azizwe enokuthula in a given situation. Futhi umculo, ngokulalela umculo, ungamsiza umuntu ukuthi mhlampe umgqugqumezele ukuthi enze into ethile, yabo. So umculo ukanjalo, kuya ngokuthi ingakho kubalulekile ukuthi umuntu umculo akawuculayo, akawulalelayo, aqonde ukuba khona into oyenzayo empilweni yakhe. Akusikhona nje ukuthi uyalalela nje, kodwa kuyasi-affect-a kakhulu isimilo sakhe. Umusic lona noma umculo lona kuyavela ukuthi ungasetshenziswa ngendlela efanele, at the same time futhi ungasetshenziswa ngendlela engafanele. Ngakho kumele siqaphele kakhulu iy'nhlobo zomculo esizilalelayo ngoba zine-influence phezu komuntu. So kanjalo nasekukhonzeni uNkulunkulu. USathane uqobo uma sizokukhumbula kahle, khumbula incwadi Ezekiel 28 uvesi 13, ngicela ukufunda incwadi Ezekiel 28 uvesi 13. Incwadi Ezekiel 28 uvesi 13 kuyavezwa ukuthi uSathane uqobo uyi-master yomculo, he is a master of music, ngoba khathi edalwa, yebo kuyavela ukuthi wadalwa enamatshe anqabileyo kuyena, kodwa kuyaveza ukuthi kuye kwakunama-instruments, ekudalweni kwakhe wayenama-musical instruments kuyena. Sengathi ukuze uzoyiqonda kahle le ndaba itholakala ku-Ezekiel 28 uvesi 13 wakhona. Uyivela kahle kodwa uma umzala nizofunda iBhayibheli King James Version, noma ezofunda isizulu esidala, ngoba isizulu esisha lesi sika-1959 uma ngaphosisi khona singakuvezi kahle. Ngicela ukusifunda, ngizoqhubeka ngesidala. Kuthiwa Ezekiel 28 uvesi 13 uthi, wawuse-Edeni insimu kaNkulunkulu, onke amatshe anqabileyo ayisisibekelo sakho, isadiyu, nethophazi, nedayimani, neshohamu, nejaspi, nesafari, nesimaragidu, nekhristolithi, nezivunilo zakho nezisekelo zamatshe
zaziyigolide. Bese kuyangena ulayini ongekho lana esiZulwini esisha. Bese sithi isiZulu esidala noma incwadi ye-King James iqhubeka ithi umsebenzi wamabhotya wakho nemitshingo yakho zazilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Lusifa bemchaza ukuthi bemchaza ukuthi ukubukeka kwakhe kuyinto enhle kanjani. Ngeke ngikwazi nje abantu besho uSathane uney'mpondo namabibane. Inganekwane leyo. Uma ulifunda iBhayibheli uSathane uLucifer akazonazo iy'mpondo namabibane. Lezi y'kele khona sisuke siy'bone kuthiwa uSathane unjena. Isimilo sakhe esimbi esiyingozi ongasifanisa mhlampe namathambo-ke agwazayo-ke mhlampe elingakugwaza ubole noma angazi kanjani. Kodwa uma ukudalwa kwakho uNkulunkulu wayemdale waba muhle kakhulu. Amasiliva, ngamagolide, namadayimane yabona, nama-topaz, nama-jaspi. Mase sekuyavela ukuthi akagcinanga nje ngomdala ngalawo matshe anqabileyo. Mase kuyavela ngokule-verse Ezekiel 28 verse 13 ukuthi wamdala waze waba nanama-instrument, waba namapayipi yabona umculo ukuthi wayethi uma efuna ukucwiliniza ngesoprano kuthi nyi. Yabo kube khona uma esefuna i-alto, i-bass, i-baritone, konke nje ukuthi la kuyena ngoba umsebenzi wamabhotya nemitshingo kwalungiswa ngosuku adalwa ngalo, kulungiswa uNkulunkulu uqobo odale amazulu nomhlaba. Ngakho la kuDaniel 3 cela ukubuyela khona kuDaniel 3 kukhulunywa ngesithando somlilo esivuthayo. Kuyavela ngokuliyala kwenkosi uNebukadnezar ukuthi uma umusic wawungabasizi abantu ukuthi ubalungisele ukuthi bekwazi ukudumisa lesi sithombe, uNebukadnezar wayenayo enye option eyisithando somlilo ezobanikaza ukuthi besho ezobakhuthaza, izoba isikhuthazo sokuthi hayi bo bantu benkosi nimele ukhuqa lana kulesi sithombe nithandaze. So kuzosho uma kufeyila umusic mase bayakhuthazeka, bekhuthazwa isithando somlilo. So uNebukadnezar wayebavezela abantu indlela wayebatshelile abantu indlela abazokhonza ngayo nokuthi bazokhonza ini, bazoyikhonza kanjani. Uma bengakwenzi lokho, kwakubekiwe isinqumo sokuthi hhayi umuntu okugqolozayo kuzofuneka enzenjani, kuzofuneka afe. Siyathola ngokufunda mhlampe ngolwazi lweBhayibheli siyathola ukuthi indumiso noma i-worship yempoqo iyi-system ye-false religion kahle kahle, iyi-system yenkolo yamanga. Njengoba-ke iBhabhiloni liyikhanda le-false system, vele bekulindelekile ukuthi uma uphambana nabo ekugcineni uzoyithola i-penalty yokuthi uzokwenzakalani, uyabo, uzophoqeleka ukuthi uyenze le nto abathi yenze. Uma ungayenzi uzobe usuthola izijeziso zakho. Akufani-ke ngoba uNkulunkulu indaba yokumkhonza iyi-choice. uNkulunkulu ebengenza ukuthi sonke sivuke sasisho le nto uNkulunkulu akafuna ukuthi sizwe, sisho uJesu uyinkosi, siyiyekile izono. Kukho umuntu nomuntu ekhipha ubufakazi bakhe ebengakwenza lokho esiphoqa, kodwa akakwenzi lokho ngoba uNkulunkulu uyakuthokozela ukukhethwa, uyabo. So at the end of time siyathola ukuthi nathi lana sine-situation efanayo. Noma ecingatheni ekupheleni komhlaba, uma umhlaba uJesu usezobuya, kuyobe sekukhona indaba yophawu lwesilo esizoyithola uma uThixo sesiphila ukuphila siqhubeka ney'fundo zethu. Lapho khona ngey'nsuku zokugcina kuzobe sekuvela ukuthi i-situation iyobe isifana nalena kuDaniel 3. Abantu bazobe bephoqwa ukuthi bakhonze kanjani. Uma behluleka ukwenza lokho kuzobe sekufuneka ukuthi bafe, mhlawumpe ukuthi
Ngikuthathaphi lokhu umzalwane angayifundela mhlawumpe ekhaya noma ngisacela ukusifunda nje incwadi yesAmbulo 13 verse 15. Incwadi yesAmbulo 13 verse 15 ethi leyo vesi Sambulo 13 verse 15 ethi sanikwa futhi wakhulunywa ngesilo lana. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo womoya. Yebo, Sambulo 13 verse 15. Yebo, sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo womoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Yabo, so into ezobe yenzeka ngey'nsuku zokugcina lezo kuthiwa sizokwenza ukuthi senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. So siyayithola le-event eyenzeka laphana eBhabhiloni ukuthi okay bazonikeza abantu ukuthi khulekani kanjani. Nanku umfanekiso kwawumfanekiso wesithombe segolide-ke laphana ungakwenzi lokhu uzobulawa. So nalana nxa ufunda incwadi yesAmbulo uyabona nje okay kahle kahle kuyisystem ye-false worship ukuthi i-false system isebenza kanjalo ukuthi kuhambe into uphoqwe ukuthi uyenze uma ungayenzi kucace ukuthi kufuneka ufe. Uyabona? Ngenxa yomphumela wokufa ozofunyanwa yilaba bantu abangahambisani nokuyala kwenkosi. Noma ngenxa yomphumela wokufa ozothola yibo bonke abantu abangahambisani nokuyala kwenkosi. Khathi abantu bezwa music bonke bakhuleka, bagoba ngobuso noma bawela phansi, bathandaza noma bakhuleka kulesi sithombe. Ngicela ukufunda uDaniel 3 ngifunda uverse 8 ngibheke ngizoma laphana kuverse 12 njengamanje. uNkulunkulu emuhle nje ngathi esisifunde ngesibe side ngoba nje. Daniel 3 uverse 8 kuya kuverse 12. Uthi uverse 8, ngalokho kwasondela ngaleso sikhathi amadoda amaKaledi ahleba abaJuda athatha athi kuNebhukhadinezari inkosi, mana njalo nkosi. Uverse 10 athi, wena nkosi ukhiphe isimemezelo sokuba bonke abantu abezwa ukukhala kwecilongo negeqe nehabhu nomqangala nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa bawe phansi bakhuleke esithombeni segolide. Uverse 11 athi, ngokuba ongawi phansi akhuleke aphonswe phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. 12. Kukhona amadoda abaJuda owabeke phezu kwezindaba zesifunda saseBhabheli, oShadraki, noMeshaki, no-Abednego. Lawa madoda nkosi awakunakanga, awakhonzi onkulunkulu bakho, awakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Amen. Ngalesi sikhathi bonke bewa phansi bedumisa isithombe. AmaKaledi asondela enkosini uNebhukhadinezari ahleba abaJuda. Lawa maKaledi uma uzokhumbula kahle mayelana nokwenzeka kuDaniel 2, uyakhumbula uDaniel chapter 2, usuyathola ukuthi kahle kahle ayegcwele umoya wempindiselo ngenxa yokuthi lapha Daniel chapter 2 embulwa obala ukuthi abaqambi manga. Yabo, so khathi behluleka ukuchaza iphupho, kwembulwa ukwehluleka kwabo, kwembuleka ukuba abaqambi manga kwabo. Njengamanje-ke bona lawo maKaledi asefikile, uyawubona ukuthi agcwele umoya we-revenge, aseyafika kwinkosi uNebhukhadinezari asola noma ahleba abaJuda.
bayamkhumbuza uNebukadnezar ukuthi hayi bo Nkosi, wenze isimemezelo sokuthi uphose esithandweni somlilo, nabani na ongekaze awe akhuleke uma ezwa umculo, ukuthi uthena lowo muntu uzophoswa esithandweni somlilo. Khona amaJuda, wena Nkosi owakhethile, kusho lamaKaledi, ukuthi abe sezifundeni zakhe, angithi siyakhumbula. Lawo maJuda kwakuwu-Shadrach, noMeshach, no-Abednego. Inkosi uNebukadnezar ayewabekile laphana kuma-affairs akwi-province yaseBhabhiloni. AmaKaledi la akhumbuza inkosi uNebukadnezar ukuthi uyena owabekile la madoda kulezi khundla anazo la eBhabhiloni, abathunjwa enjalo. Uthi hhayi, bayaqhubeka abaKaledi bathi cha, la madoda awakunaki, awakhonzi onkulunkulu bakho. Emva kokuthi la maKaledi ekhumbuze inkosi ukuthi kwakuwumbono wayo vele inkosi ukuthi ebabeke laba bafana noma ebabeke o-Abednego no-Shadrach no-Meshach lana ey'khundleni ey'phezulu. Bayamtshela futhi uNebukadnezar ukuthi la maJuda womathathu, hhayi, awalihloniphi izinga lakho noma igunya lakho, futhi abakhonzi onkulunkulu wakho. Abamfuqanga, abamkhonzanga, abakhonzanga isithombe sakho. I-structure salokhu kukhuluma noma salesi sentence lamaKaledi, indlela ayehlele ngayo ayukuletha noma ukubuyisa engqondweni kaNebukadnezar ukukhumbula ukuthi bemkhumbuze ngesikwebo sokufa, yabo, noma nge-death penalty, who he had promoted, yabo, to a high position in the kingdom, yabo. Base sebeyinciphisa inkosi ngokuthi beyivezele ukuthi laba obakhuphulile, hhayi, abakunaki inkosi. Lokhu-ke babazi kahle ukuthi inkosi uma sebeyizwe kahle, belithole kahle leli phoyinti labo, kuzoyicasula noma kuzomcasula inkosi uNebukadnezar. Umbuzo mhlawumbe umuntu akazoyibuza wena ukuthi-ke, la madoda amathathu amaJuda, why ayelapho vele wona vele anyway la kule occasion kaNebukadnezar, ngiyaxolisa kakhulu. Why ayelapho? Oh, impendulo isimpuli. Ngokuba inkosi uNebukadnezar yayibabizile ukuthi bebe khona. Kodwa sikutholayo la esifundweni, uzothola ukuthi as much as babeya lapho, kodwa ey'nhliziyweni zabo ngamunye ngamunye akekho owaye-willing ukukhompromayiza ngoNkulunkulu wakhe, noma ukukhompromayiza inkolo akanayo noma ukholo akanalo ngoNkulunkulu odale amazulu nomhlaba. Sicela ukufunda uverse 13 kuya kuverse 18 kuyo incwadi kaDaniel 3. U-13 afundeke athi, khona uNebukadnezar wayaleza ngolaka nangokufutheka ukuba kulethwe oShadrach, noMeshach, no-Abednego. Base beletha lawo madoda phambi kwenkosi. uNebukadnezar wathatha wathi kuwo, kungamabomu yini Shadrach, noMeshach, no-Abednego, ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? 15. Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, negeqe, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi, nikhuleke esithombeni engisenzileyo. Kuhle. Kepha uma ningakhuleki, niyakuphoswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lowo nkulunkulu uyakunikhulula ezandleni zami na? 16. oShadrach, noMeshach, no-Abednego baphendula bathi enkosini Nebukadnezar, thina asidingi ukukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo
Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Verse 18 athi, kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asiwukukhonza uNkulunkulu bakho, singakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Amen. Ngathini? Inkosi uNebukadnezar la yavele agcwala ukufutheka, yaba nolaka, yabo, and he was furious, yabo. Wabesekhipha umyalelo ukuthi akulethwe uShadrach noMeshach no-Abednego. Basesebema phambi kwayo inkosi uNebukadnezar. Unkosi uNebukadnezar iyababuza ukuthi lokhu abasola ngabo ngabe kuyiqiniso yini ukuthi bona abakhonzi futhi abakhothamanga kuNkulunkulu noma wonkulunkulu noma esithombeni sakho Nebukadnezar. La uma esikuthola kahle lesifundweni ukuthi la madoda amaJuda uShadrach noMeshach no-Abednego babeyilungisile iy'nhliziyo zabo ukuthi bona ngokwabo ukuphila bazokhonza uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba, abamaziyo, okhulumile kubona ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, futhi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi. Angithi siyakhumbula eqhubeka uyithola kahle le verse uma ufunda Exodus 20 verse 3 kuya ku-5 ezithi izithombe ezibaziweyo ungazikhonzi, ungazikhothameli, ngoba babeqonda laba bazalwane ukuthi uma bekhonza ezinye iy'thombe, bekhothame ey'thombeni, beqala ukukhuluma kukaNkulunkulu ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli iy'thombe ezibaziweyo. Uthi babeqonda ukuthi in reality uma bekhonza lezi y'thombe, they will be worshipping devils. Uma babeqonda ukuthi nje ukukhonza isithombe esibaziweyo ngoba uNkulunkulu usinqabile udala amazulu nomhlaba, uNkulunkulu unembangi eyodwa kuSathane, yabo. So uma ukhonza isithombe esibaziweyo, you are worshipping uSathane, yabo. Lokhu-ke oShadrach noMeshach no-Abednego ababengeke beze bekwazi Nkosi yami ukuphumelela ukukwenza. uNebukadnezar khonapho asho khona ukuthi uma senilungele kungathi uyarizina nabo noma uyababonisa. uNebukadnezar was trying to save face, yabo, ebanikeza elinye ithuba ukuthi ayingapheli kanjena le ndaba, yabo. Khona ngicela ukufunda, ngiyaxolisa ngizoqhubeka la, ngisacela ukufunda uDeuteronomy 32 verse 15 to 17. Deuteronomy 32 verse 15 to 17. Ngicela uyifundele le verse. Uthi Deuteronomy 32 verse 15 to 17 uthi uJeshuruni wayesekhuluphala wakhaba, usukhuluphele, uzumngile, uchachambile, wayesemshiya uNkulunkulu owamenza, walidelela idwala lensindiso yakhe. Bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe, bamthukuthelisa ngezinengiso. Verse 17, bahlabela amadimoni angesiwo onkulunkulu, onkulunkulu ababengabazi, onkulunkulu abasha abasandukuqhamuka, ababengasatshwa ngoyihlo. Amen. Cha, la bengifisa ukuveza noma nje ngiyikhe phakathi nendawo ukuthi ngokukhonza abanye onkulunkulu, uverse 16 uthi-ke bamvusela umhawu ngawonkulunkulu bezizwe, bamthukuthelisa ngezinengiso.
uma sikhonza onkulunkulu bezizwe, uyachaza kahle uvesi 17 ukuthi-ke bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu. Bengifuna nje ukuthi kube plain kulesi statement engisenzile ukuthi uma ukhonza abanye unkulunkulu, unkulunkulu ekunqabeli abanye ukuthi ube nabanye unkulunkulu, kahle kahle not ukuthi you are serving those other gods, ngoba vele labo nkulunkulu okukhuluma ngabo awubazi. You are worshipping devils. Yabo, cela siqhubeke. So siyathola lapho uNebukadnezar uzama ukurizina-ke nabo labaJuda amathathu, ebanikeza enye i-chance yokuthi bekwazi ukusubmitha kwi-authority yabo yakhe uNebukadnezar. Uyakhumbuza futhi ukuthi uma bengalaleli lakho akakushoyo, kuzofuneka bephonswe esithandweni somlilo esivuthayo. Ebakhombisa ukuthi it is not a matter of conscience but a detection on who you will worship. Kodwa-ke konke lokho kwenziwa ngempoqo ngoba ekugcineni babethenjiswe ukuthi bazofa. Khona amazwi abuzwa uNebukadnezari laphaya athi, umuphi unkulunkulu onganisindisa ezandleni zami? Yabo, uyabona ukudelela nokuba arrogant kwalo mbuzo olethwa uNebukadnezari, ngoba kahle kahle lana wayesho ukuthi akekho unkulunkulu akamaziyo ongabakhulula kulokhu kufa okuqinisekileyo kwesithando somlilo. Ngokusho kanjena uNebukadnezar wayevuma ukuthi ngisho nonkulunkulu bakhe yena kuNebukadnezar ngeke beze bekwazi ukudiliva noma ukukhulula la madoda amathathu. And that there is not a God alive that can. Wayeqinisekisa ukuthi futhi akekho unkulunkulu ophilayo ongenza leyo nto ukuthi abasindise kwesakhe isandla. Ekuphenduleni kwala madoda bavele baya straight to the point. Abazamanga ukuthi abazamanga ukuthi bebe kwisayidi eli-right nenkosi, noma kube khona ubuciko ababenzayo, yabona, noma ukuteketisa abakwenzayo ukuze bezothola i-acceptance noma ukwamukelwa inkosi uNebukadnezar. Bamnika nje uNebukadnezar i-answer eqondile. Bathi cha Nkosi, ungaze uyihluphe ngokusinikeza i-second chance, ithuba lesibili. Ungaze uyihluphe ngokwenza njalo, ngokuba imicabango yethu ngathini, we've made up our minds. Esikwenzayo sikwenza ngoba nakhu sicabangile. Bashiya futhi isikhala bashiya futhi isikhala sokuthi kungenzeka kungabi njengoba, yabo, like if it be so, yabo, uma kuyisinqumo sakho leso ukuthi uzosilahla esithandweni somlilo ovuthayo, uma kuyisinqumo senkosi uNebukadnezar lesi, la madoda noma lentsha lena babe nokholo olugcwele kuNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukubakhulula emalangabini nasesandleni sikaNkosi uNebukadnezar. Kodwa bayitshela inkosi ukuthi uNkulunkulu wabo ukhona, uyaphila, ongakwazi usikhulula. But if not, kodwa futhi noma engasikhululanga, even if the Lord was not to deliver them, uma uNkulunkulu olona bamkhuluma ngayo, noma kungathiwa akabakhululanga, bakwenza kwacaca ukuthi bengamane iy'mpilo zabo zime, ziphele, bafe, belalela uNkulunkulu, ukunokuphila belalela noma bezigqila zomuntu. Perfect peace, yabo,
and everlasting strength, even in the face of death, was within their minds. Ngoba yini? Ngoba babenokholo olupheleleyo kuNkulunkulu odala amazulu nomhlaba. Babeqinisekisile ukuthi ngokuphila kwabo bona bengamane badumise uNkulunkulu kunokudumisa umuntu. Bayitshela inkosi ukuthi bengamane befe kunokuphoxa uNkulunkulu wabo. So bayi-rejecta i-religion of the world power and of the state of the state. Yabo. Sekuyabuzakala ukuthi-ke ngiyabona kodwa singabazalwane ukholo olunamandla kangaka. Nathi ngelinye ilanga okuyofuneka ukuthi siluveze ukholo olufanayo nalaba bantu ezinsukwini zokugcina. Kwasekucashunwe incwadi yesambulo 20 verse 4. Isambulo 20 verse 4 sifundeka kanjena. Isambulo 20 verse 4 ufunde kanje uthi, yebo, 20 verse 4 ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo, banikwa ukwahlulelwa, ngabona nemiphefumulo yababenqunywe amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu. Nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso, nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo nasesandleni sabo, baphila babusa kanye naye kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Amen. Ngisacela nje ukusalise ngofunda uvesi 19 noma sizoqhubeka nawo kwingxenye yesibili uma uThixo sasiphe ukuphila. Kodwa nje ngisacela ukusifunde. Ngizophinde futhi mhla sihlangana ngiqale phansi ngofunda. Ukufunda ivesi nje akuni noma ungayiphinda kawu-10 ngeke kuthiwe i-wrong ngoba vele injalo kuyoze kube ngunaphakade liqinisile. Uvesi 19 khona laphana kuDaniel 3 uthi, khona uNebukadinezari wagcwala ukufutheka, nesimo sobuso bakhe saguquka ngawoShadrach, noMeshach, no-Abednego. Wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezu kwalokho okuke kwabonwa sishiswa ngakho. Amen. Thixo masiphila ukuphila siyoqhubeka la bese kuba usiphetha kwethu isifundo sikaDaniel 3 lapho sizobe sesenza ingxenye yesibili khona. Inkosi ibusise ukufunda kwezelayo ngoJesu. Amen. Asithole umkhuleko omfishane. Siyabonga Nkosi, siyabonga Mdali wamazulu nomhlaba. Sibonga ukusithanda nokusethemba kangaka. Wethemba Nkosi ukuthi ey'nqumweni zethu esiy'nqumayo siyokhetha nathi ukuthi sikukhonze. Ubonile Nkosi ukuthi asidingi ukubanjwa ngodlaku ngenkani ukuba sikukhonze. Uyakuthokoza ngokuthi umuntu ezenzele isinqumo enamile ethokoza. Sengathi nathi Nkosi iy'nhliziyo zethu ney'ngqondo zethu besingayinika njalo nemizimba yethu besingayinikela ebukhoneni bakho sinokuthokoza iyimiphefumulo ephilileyo. Nkosi ukuba ilawulwe wuwe, ithobe ngazo zonke iy'khathi, yenze ngokwakho ukukhuluma lokho esazi kahle nesinesiqiniseko sakho sokuba sothi masiwenza bese usipha ukuphila okungenaphakade, ukuphila okunokuthula, ukuphila okungapheliyo. Usilungisisise nalapho esilimale khona, silinyazwa yisitha noma sibonile noma singabonanga, usiphe iy'milo ezintsha. Nkosi sicela usiphe ukulinda kuwe nokubekezela kuwe. Kukho konke sicela usiphe ukukholwa, siqonde ukuthi ngaphandle kwakho singenze lutho. Nalapha Nkosi singasafikanga khona, sicela usifikela wena Baba olungileyo ngoba wethembekile. Wenze Nkosi ey'mpilweni zethu njengoba ngabanye sidinga. Sikuthobele lokho, sikuthokozele ngazo zonke iy'khathi. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Thixo masiphila ukuphila sesiyohlangana sesenza u-part 2 wencwadi kaDaniel.
Amen.